Welcome to Ngobo 10 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and help us grow. For breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.co.za. This is Ngobo 20 Shop I channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Mamelodi Sundowns 1. Kutunjan? Mapolo basawubona bhuti. Kunjani mfethu? Ngiyaphila Mapolo. Sharp man. Mapolo ba ngizoqala ngokuthi ngidlulisa amazwi enduduzo. Silinyalelwe. Sumndini waseKZN. Silinyalelwe sumndini wakwaMaskandi. Silinyalelwe sumndini waseMsinga, silinyalelwe sumndini wakwaDlamini. Ngifisa ukuthi rest in peace kuSicebi Dlamini. Nkosi amagcokama. Nkosi amagcokama. Ulale kahle Sicebi la ukhona khona mfana. Sohlala sikukhumbula. Okay. Asingene ebholeni Mr Ncobo. Yeah. Mr Ncobo. Namhlanje Kaizer Chiefs ngaqala ngokuthi ngiyambongela kakhulu uDa Cruz. Ukhombisile ukuthi ibhola uyalazi. Bena uDilon Shepherd ngeke ngimlahle ngaphandle. Noma ukhona lapha ephinde yabashaya khona. But kodwa khona ngendlela abenze ngayo. Basebenzile. Nguphi ke Mr Ncobo? Ngila ekutheni uCross asinaye. Ushinga asinaye. uMarco asinaye. uFrosler asinaye. Ulimele. Again umfana omncane uGqwetha uthola injury naye. Yeah. So 5 players adlala kwa left position, yeah. Same position angekho. Kwase kusiphoqa ukuba masibuyise ama center back amangaka eground i4 i3. Bese senze njani uMiguel simtshekisele kwa left bese siphesha ngobani sikhumbule uPule Modi siyazi uPule Modi ukuthi uyindoda enjani. So uPule Modi ngicabanga ukuthi bekangekho kuma game plan ka coach but ngokwama injury kuya kwamphoqa ukuthi uDa Cruz ukuthi makakhumbule uPule Modi ngoba uyasiyazi uMiguel ukuthi akusilona unyawo lakhe lapha besimphoqa. So manje besidlala isikhahle kahle umuntu adlala u3 lapha singasho ukuthi uPule Modi. Pule Modi yeah vele. uPule Modi because usebenze overtime umfana emakile umfana lapha elimakabamba ibhola azama ucinga uphiri yabona into engayisho Mr Ncobo. Udlalile first half uyihlukumezile iSundowns lo mfana and ukuba kakhishwanga ube mhlambe noma ubuphuma umzuzu ka70 something I man of the match kuyena noNdlovu ibizobangwa kakhulu. Exactly yeah. Ibizobangwa kakhulu. Okay noma ke uthe maqhubeka umdlalo ngeke ngisasho ukuthi uDa Cruz. Yazi lapho sengizokhala ngo Shepherd. Shepherd uyazi ndoda kuma big game ukuthi senze njani. Sisebenza kanjani. Uyakwazi lokho I know. So ngicabanga ukuthi la ilahleke khona Mr Ncobo. iSundowns bese sishayile. Idedelwe yithina siKaizer Chiefs. Uyabona mangabe sizokhipha uMabowe. Sizobuyisa uShisless, sibuyisa no Adolf. Besingekho isidingo sika Shisless no Adolf. Sikwandile okay right ngiyezwa. Uyabona mangabe uzokhipha lesikhala sika Shisless faka umdumo. Mabowe. Faka umdumo ukhipha uMabowe faka umdumo. Wenzela ini? Uyabona uMabowe ukuthi usehlisile igame faka umdumo apanish. And umdumo uziyazi ukuthi iSundowns yamsaba makabamba ibhola. I know lokho usiyakhumbula umfana osekalala uAdams ukuthi bekathi makangena egroundini bekathunywa kumdumo ukuthi uhamba umkhahlele. Lo mfana azangadlala ibhola ngoba khona ukudlala ibhola basishayile laba bantu. So ngicabanga ukuthi Kaizer Chiefs imosheke lapho igame plan yabo ngokuthi nje kungafakwa umdu. Enyeke into efite ngaphinde ngikhale ngayo Mr Ncobo. Alright. Benze kahle kakhulu ngokuthi ngoVelebayi vele bengikhala ukuthi no akangadlali because manje uma ufaka uVelebayi kusho ukuthi ufuna uPule Modi umdonsa. Uyabona manje ukuthi uyayibulala and sikhumbula ukuthi kunomdawu ngaleyana kulela side besivala bezama ukuvala umzila kaMdawu. Umdawu siyamazi indoda enjani. So ngifisa ukubongela uGatsheni. Yabona Mr Ncobo ngiyohlezi ngisho mina uGatsheni indoda. uGatsheni umshini oyishintshayo loya. Uyabona uyazi uGatsheni ngamfanisa namuphi umdlalo Mr Ncobo.
uyamazi Modric Yeah. uModric makuthiwa asidlala ibhola sizodlala mathiwa Modric asisebenze sibuyise imbazo sikarabhe ngapha uzokarabha so uNdlovu wenza the same thing uNdlovu uyalazi ibhola amabhola uNdlovu uyabona mangabheka mangakhuluma nge-second half iSundowns akazi yalibona ibhola second half idlalile first half thoma ibuya second half iChiefs ibisiyazi ukuthi ubone ukuqala kwaqala kwagqama umthetho kwabuya kwagqama uNdlovu engifisa ukufisa ukushayela ihlombe elikhulu ukubuya kaMthetho kancane umthetho ubuyile Mr Ngcobo egamini ubuyile uNdlovu egamini lokho ngiyakuthanda ngoba iKaizer Chiefs kuyi appetite ukuthi nale league singakhuluma okunye Mr Ngcobo ngayo angifisa ukungasho ukuthi ngoba uma ungakhumbula mhlawumbe masingakhuluma ngama season amathathu or kuya kwayi4 hlezi vele ikanje iPremier League ilokhuza ibhethwe ihlezi so manje ngaso sonke isikhathi iSundowns ihlezi siphazamisa and ibihlezi sishaya so manje kuphelile ukudominate kwayo iSundowns kuqedwa yini na ukudominate kweSundowns kuqedwa iKaizer Chiefs ukusho ukuthi yenza njani iya improve uku-improve kwe-Chiefs ngiyakuthanda kakhulu Mr Ngcobo ngoshayela ihlombe ngoba uma uqamba ubheka awusamboni umdlalo ukuthi akusabe ngama-individual players ukuthi kuzoqhamuka mhlawumbe sesingasizwa ubani singasizwa uMdu hey singasizwa ngubani omunye uVilakazini singasizwa ubani omunye ukubheka no asabheki manje sesiyazi ukuthi manje sithatha ilokhuzi isibhamu sisifaka egroundini sibuyisa inhlamvu sifaka egroundini sisebenze ngabantu so ngifisa ukusho ukuthi enye into engifisa ukuyisho ukungabi bikho kaSilva kuyishayile iKaizer Chiefs Mr Ngcobo cause manje into engayisho kuBuffman kunamabhola nje aze abayi2 engawabala ashaya uBuffman amshaya ngani bamshaya ngokwama shoulders bayamshoulder labafana beSundowns kusho ukuthi manje lo mfana amncane ungaphansi kube bekuSilva ubezokwazi ukuthi hold amabhola awaholdele abophiri sikwazi ukuphanisha ngeSundowns okuningi ngeke ngakusho this season angifisi ukungakusho lokho kuzosetshenzwa kulesi season sazosetshenzwa kulesi season nobani uyabona kuyasetshenzwa kwaMtahungu ngiyabonga Mr Ngcobo Sabakhulu bhuti. Shasha bhuti.